We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngithole sengisemshadweni ukuthi angibatholi abantwana. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ukungatholi kwami abantwana kungihlukumeze kakhulu. Kwenza umshado wami wangasabi nenjabulo. Kunalokho kunokuhlukumezeka kuphela. Indaba yami iqala kanje. Ngingowesifazane osekhulile owagcina ubuntombi bakhe ngoba ethi ubugcinela umshado. Ngikhulele endaweni yase-KZN eGingindlovu. Ngikhuliswa ngumama owayesebenza emakhishini, aphinde abuye enzele abantu izingadi. Phela wayenesandla esihle kakhulu umama uma kuza kwezokutshala. Ngikhule nezingane zakithi ezinhlanu, amantombazane amathathu nabafana 2. Mina bengingowesibili. Indawo yakithi bekuyindawo yamasiko. Yingakho nami nodadewethu besihambela umkhosi wezintombi. Sihlolwa, sifundiswa ngokuziphatha komuntu wesifazane, ukuthi kubaluleke kangakanani. Isimo sasekhaya ngingasho nje ngithi sasiphila ngoba sasingakaze silale singadlile noma siswele izinto zesikole. Ngangiyingane ehlakaniphile impela ngoba ngafunda ngaze ngaqeda isikole futhi ngaphasa kahle. Nokwenza ukuthi ngigcine ngofundela ngoba ngawuthola umfundazwe. Ngafunda ngaqeda ngifundela ubudokotela. Kuthe ekuqedeni kwami isikole ekhaya bangenzela umemulo. Kuthe emva konyaka ngiqedile ukufunda ngase ngithola umsebenzi. Ngahlangana noswahla lensizwa emsebenzini elazibika nami ngachazeka. Wacela uthando ubhuti savumelana kodwa ngase ngimchazela ukuthi ngiyintombi nto. Ngicabanga ukuthi iyona into eyenza ukuthi angithande kakhulu. Ngoba ubeze esho athi ngikhuliseke kahle futhi unethemba lokuthi nezingane zethu ngozipha izimfundiso zami. Lo bhuti masihlangana yena wayesenayo ingane yentombazane. Nganginganankinga nalokho. Sithandane nobhuti isikhathi esingango 2 years. Wabese ecela ukuyovela ekhaya. Nami ngakujabulela kakhulu lokho. Phela ngase ngibonile ukuthi uyangithanda. Ngoba kule 2 years sisonke wayengakaze afune ukulala nami. Wayegcina ngokungibamba nje kuphela. Wazishaya zaphelela bandla izinkomo futhi sasesishada. Angifuni ukungasho nasekhweni babengithanda kakhulu. Futhi bejabulele nakho lokuthi ngiyintombi ngiphelele. Ngoba phela salwenza nalosiko lokuya enkonzweni ukubonisa ukuthi ngisayintombi. Kuthe sesino 2 years emshadweni wethu, saqala manje sazama ukwenza ingane. Ngebhadi ngangingabambi. Umyeni wami kwakungumuntu ongesekayo makusaqala. Ngoba nguye owaze wathi ake siye kodokotela siyohlolwa sobabili. Ngebhadi ila sathola khona ukuthi angitholi abantwana. Asigcinanga ke lapho kuphela kodwa sazama nangokwesintu. Mangipha izimbiza kodwa zazingangisebenzeli. Yaqala lapho impilo yami ukuba nzima.
nasekhweni bangasangizwisisi kahle. Sekuba namagama aziswana abuya koZikoni nakuMamezala, bengibiza ngenyumba. Ngenxa yencindezi ebuya ekhweni, nomyeni wami manje waqala wajola, angasabuyi endlini, angasafuni ngisho nokungithinta. Ngokubona-ke isimo sasemzini wami ukuthi siyabheda, ngahlala phansi nomyeni wami ngacela ukuthi siyo-adoptha ingane. Wala waphetha, washo nokusho ukuthi angeke yena akhulise ingane ekungeyona eyakhe. Ngacela ukuthi asizame isarogesi. Nalapho futhi igama engalithola ukuthi yena akakholelwa kulezinto. Kuthe sesino-5 years sisonke, wakhuleliswa ngaphandle. Mina ngabona ngabantu ekuseni sebazobika isisu. Futhi wasivuma umyeni wami ukuthi uyasazi. Ngalolo suku inhliziyo yami yaba buhlungu ngenye indlela. Kodwa ngabuye ngathi ayikho into engizoyenza. Sayihlawula-ke ingane. Ngase ngimcela umyeni wami ukuthi akamuthathe lo sisi amkhulelisiwe, amenze unkosikazi wesibili. Impendulo engayithola lapho yathi yena ubengakaze aphupha anesithembu, so leyo nto yinto angeke aze ayenze. Kwabanda kakhulu endlini ngangokuthi ubeselala nami uma edakiwe kuphela. Uthe esuka lapho wajola emsebenzini. Ngapha sasisebenza sonke phela nomyeni wami. Akagcinanga ngokujola kuphela, wamithisa futhi nalowo sisi. Nakhona futhi kwamele siyokhipha inhlawulo. Ngendlela uNkulunkulu angijezisa ngayo, ubethola abantwana babafana kuphela. Nangapha kubo bonke labo sisi, akekho obekafuna ukuthi ngizithathe lezi ngane ngizikhulise mina. Phela nganginokuthi lokho kungaletha ukuthula endlini. Ukukhuleliswa-ke kwamyeni wami emsebenzini kwangidelelisa ngabantu engangisebenza nako. Ngathi ngisabheke lokho, waphinda futhi wamithisa endaweni esasihlala kuyo. Kulokhu-ke wangitshela yena ukuthi usemithisile futhi. Ngase ngiya ekhaya ngacela ukuthi abangicelele umhlangano nabasekhweni. Kwenzeka lokho. Ngabacela ukuthi abangicelele umyeni wami okungcono athathe isithembu. Ngaze ngasho ngathi mina anginankinga ukuthi lo mfazi kube yimi omondlayo. Bazama bona ukukhuluma naye, kodwa wangavumi umyeni wami. Ngikhuluma kuyimanje una-6 yabantwana nomama abahlukahlukene. Ngiyafisa ukuphuma kulo mshado, kodwa ngenxa yokuthi ekhaya bathi angibekezele. Ngapha ngokwesiko lokukhishwa ngebhokisi ekhaya, anginakho ukubuyela emumva. Kanti futhi ngisamthanda bandla umyeni wami. Kodwa ngoba lo mshado uyangihlukumeza, phela sengaphila ngamaphilisi wama-depression. Ngapha umsebenzi wami usengcupheni ukuthi ungaphela noma inini. Angithi semaningi amaphutha engiwenze khona emsebenzini. Nalezi ngane ngize angisazithandisisi kahle.
Zike zathi zifikile kulonyaka ophelile. Omunye waphula isitsha. Ngamushaya ngacishe ngamubulala. Lokho kudale ukuthi zingasezi lana. Kunalokho ziye ekhweni lami. Ngiyacela bandla ukuthi ningibonise ukuthi kwenziwa kanjani makusona. Ngoba phela nami ngangingazitsheli ukuthi ngishadela ukuthi ngenze isehlukaniso ngelinye ilanga. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.